Kuphelele lapho ukuhlasela okunonya komsakazi wezinhlelo zezindaba emsakazweni iLesedi uDimakatso Ratselane. Lesigameko senzeka amahora impela kwazi kwayophela izidatha zangoLesithathu. Mothotletse madi fela. Uthi begcwele igazi emzimbeni. Bengiqeda ukuvula umnyango ngamthatha ngamhlalisa phansi. Bengivula umnyango ngabona ukuthi Usolwa useyahamba. Akibulala madi khotmanona santsatsa maya. Kusenzima emndenini ukwamukela isimo. They've never expected this. It came to them as a shock. And they're still reeling with shock even now. 2 of the children from UDimakatso, they're still with their grandmother, so they are not yet been told. Lesigameko sishaqisa abaningi esikhundleni zokuxhumana. Inhlangano esakazela umphakathi, iSABC isigxile kakhulu izenzo zodlame oluyamene nobulili. Nehhovisi lophiko lwezindaba ligcwele umunyu. This thing we normally talks about them in the media as presenters and as journalists. Now today it has happened to one of us. We are very hurting and we are also appealing to people to stop. We are appealing to people to stop circulating fake news and also stop sharing the photos of the victims, because by doing so really we are promoting this gender-based violence. Usolwa owabe yiphoyisa akabonwa nangokhalo selokhabaleka ngoLesithathu. We will just like to appeal to the suspect. It's better that you come to the front so that we deal with the matter rather than them catching up with you. Amaphoyisa anxusa noma ubani ongaba nolwazi ngomsolwa ukuthi eze phambili.